Inxeba lasetshenzwa siza nomusa lapho kusebenzisa inxeba. It's very easy to use noma ngabe unesibazi singakanani. Bakushisile, bakugwazile, bakudubulile, ushayiswe imoto unenxeba ulimele emsebenzini. Siza nomuthi lapho wamanxeba. Lo muthi uyagcubisa nje lapho ulimele khona noma ngabe inxeba lakhona lakudala kangakanani akunankinga noma ngabe lisha noma ngabe lakudala. Bakushayile bakushiya unjalo lapha estradeni lele phansi bashika ukubulala unezibazo simosibheka njalo esibukweni zikuzwisa ubuhlungu sokukhumbuza ukuthi lo muntu lo wangilimaza ngalendlela azange akuthola ukujeziswa azange nawo uthola ubulungiswa kodwa walimala wajika esibhedlela wazwela lesibhedlela bakushaya wazophuma amazinyo impela nje unesibazi bakugebulile nje unento enyene ethusayo unento ebukeka njengale noma nje nombukeka njengale manje ufuna ubulungiswa labantu laba bakugwazile noma abakudubulile noma lokushisile lokubamba inkunzi wakushaya bakushaya ungazi bakushayelani emsebenzini nawo walimele emsebenzini nomlungu futhi akafuna ukubhadala imali yakho kodwa walimala emsebenzini awusakwazi ukuzenzela izinto yenza ukuthi lo muntu onesandla ekuthelini ukuthi wena ulimale naye bamlimaza njengawe uma ngabe ugwaziwe lo muntu okugwazile naye makahanje agwazwa lamba khona makagwazi aza sicocicose sengivuthiwe lokudubulile yonke indawo la afika khona naye makadutshulwe naye abe nezibazi zeinhlamvu njengawe lokushisile naye makahamba ashiswa yonke into ayithintayo nje ehlanganisa umlilo nje phakathi naye makashi afane nawe inxeba lasetshenzwa siza nomusa lapho kusebenzisa inxeba it's very easy to use noma ngabe unesibazi singakanani umuthi uyawugcobisa nje lapho unenxeba khona uyawugcobisa lo muthi bese uma ngabe leskipa noma impahla le buyigcokile ulimala isesekhona uyawasha le mpahla ngalomuthi bese uyayineka ungayivumi ukhulume ukuthi lo muntu wakuveza lengozi lo muntu wakushaya nekhamba beyibuza njalo uhamba ubuza ukuthi walimazwa yini lo muntu wakuveza le yangozi naye lamba khona kuzokinda uhamba kuzo naye makalimali inxeba lasetshenzwa lo muthi is very easy to use siza nawe uyatholakala la kaMkhondo besinyanga yamacala uyawugcubisa nje la ulimele khona bese lokulimazile yonke indawo lapha hamba khona yolinyaswa noma ngabe ugwaziwe noma ngabe ushisiwe noma ngabe ushayiswe imoto noma ngabe ulimele emsebenzini noma ngabe wabanjwe inkunzi wakushaya kanjalo nikhumbele inkinga ngesixazululo ukuze libe inkinga usho ukuthi nesixazululo.